ยำไข่ฮะยำไข่ยำบง Ai, mafowethu ayashisa umkhawa wami. Hayi suka. Yashisa-ke umkhawa wami ke mafowethu ke. Awume mkhawa batshengise waphontsha. Hayi. Wena mkhawa batshengise. Hayi. Buka umkhawa mshisa kanjani mafowethu. Mafowethu. Yashisa-ke lengane ke mfethu ke. Machita yashisa ingane. Awucanga phela ungangena 10 ngokuthi nje hayi awuthi ngitshengisa abula ungangena 10 time ayi bafethu yashisa lengane ubuka abatshela uzothenga imoto bakithi ayi bavele kwalakho okunani lokho okusilobile esibiya bavele kwahluleka abule wallahi sawubona mkhaya unjani hayi saphila mkhaya udayisa imoto engaka namuhla ngizodayisa imoto ezofuna namhlanje ayibonge igama lenkosi Amen. 4 okay kulo 4 bafowethu angeke awudayise nengawafaka amadokhumenti guys ngani ama-documents ngapha inamba yami kuyibhayi hayi nje amadokhumenti umkhaya wamadayisa imoto dako please thank you uyibhayise ukamera uyibhayise ke ayi uhluphile wena uyahlupha lo guys sengifile emsebenzini ngi-early ngizamele ukuba live endleleni but ngazi kwenzakaleni ngithenge idatha aliqedanga ngisho 1 minute sekuphelile like usezongichazela ku-Telkom ukuthi kwenzakaleni ngedatha because akazi ngakusebenzisa besithi 6400 693 sekuphelile kanjani ngazi ngisebenzisa angisathi ngiba live nje nakhona mhlawumbe kusangena abantu abawu-2 idatha lathi sekuphelile Njani-ke guys anizeni ngizothenga imoto bakithi njengadesha umkhaya Hola, unjani Tuba? Give us 36 guys ngikhathele ngisakhokhoma wena bangisaphuza amanzi because ngikhathele sawubona unjani Mthunzi hello classmates unjani bani Dlamini Khethelo Two. Unjani? Ngiyaphila right? Yeah, ngena manje. Ngiyatshela ukuthi abazothenga imoto umphathi ungimise kahle. Umphathi ufuna kudayisa ama-new cars. Ingubo yami ngoba already nento eyithegi. Sonjani sifaka kanje. Darling, what are you? Was I from a silly mixing?
Right-ke guys. Okay, buzani-ke imibuzo ngey'moto. Ngihlala ngakuphi? Ngihlala ngase-town. Khathele ngoba guys. I'm so tired. Ngifike nje ngikhathele ini. Ngicela imoto Nkosazana. Okay, odinga imoto ngicela ukuthi inamba yami kuyibhayi. Njengamanje engu-WhatsApp. Njani Nkosazana ey'bhinca. Ngiyaphila unjani bahlabise Thembelani. Umuhle ngiyabonga bakithi. Yes, ikhona yonke inhlobo yemoto nginayo iKia, nginakho konke. Automatic ukhona. Inamba yami kuyibhayi ngicela ningi-WhatsApp manje. Makoti uyaphila kade ngisimo sami usiphethe. Ngiyabonga bakithi. Ngicela ukuthi please ngiyafuna imali kwami. Isilungele futhi sesizathuthi. Mina lutho mfethu ngithenga namhlanje. Eish nami ngicabanga mhlawumbe uzothenga namhlanje. Ingesikhathi. Mas uzoya nini? Abebe yo deliver eThekwini. Oh, yo deliver eThekwini. Ingabe? Eish. Guys, ngicela udinga imoto njengamanje. Sithi inamba yami lapha kuyibhayi. Engi-WhatsApp. Please. Angisengeni bakithi imoto guys. Ngicela nidingeni imoto. Kadam la. Unamanga wena. Uphetheni? Awumazingani, isikolo sakhe etsheka ihlobo. Awumamci. Awusabingeleli. Bandisi uyaphi? Awubingelelanga. Oh, ngomsana. Hey. Izona isikolo sakho ngomsana. Unjani Mandi? Asho kusasa kuyadliwa. Sasakuyadliwa. Uzobuza yonke emsebenzini. Sasa. Mm. Namhlanje mayisheshe siphume bakithi. Hawu mpela. Khona sizokwazi ukudla Social umshado. Unjani Mandi? Awukhona usungenzani manje? Hawu Ngiyakubamba. uzongifoxa ngibele kanje. Right. Uzofana noDethe nami ngihlezi ngimbona we-Ed. Ufana noDethe? Eh. Hlazi bese ngifana nozintola yazi. Hayi ufana noDethe ubeauty bani. Ngifana nobalo. Zintola uthi ngibambisile. Was. Mnandi ukuba yimina. Umuhle mana. Manje lana Ngumakoti. Ayi iphume nakho lokho. umana umuhle kodwa ke buka la umisishile la ngicela fix this umuhle. Sukuma. Oh, ngikhohlwa ukufaka Sukuma la. woza ngikwenza. Ngiyenze bakithi. You are beautiful. Thank you. Ngumakoti namhlanje. Umuhle kanjani nje Siyabonga, muhle ufanelekile. nawe Kodwa bakithi. lento ngicela ufike uyiqaqa. Ave yimbi. Iphume ngengubo Ngathi ngizoyithini. uyapromote uzoyiqaqa ngeraise. Ngathi nje khona into oyipromotayo ngaze yini yena. Kumele ngifake name tag. So othi ngala? Yawufasela ngala. Thank you. Ngiyabonga bakithi. Manzi. Uyithengela? Manje-ke, Ushane? No, ngithenge ey'ngojeni. eThekwini? Ngithenge ey'ngojeni. Ngiyabonga bakithi. Manje, ithini into silale eThekwini namhlanje? No, bese abantu yazi namaplans nabantu abaningi namhlanje. Ngifake amaplans yini? Eish. Angazi okay. Ushiya nguza la ePort Shepstone. Ulive gol cishe ulive. Cishe mic. Uthi ucima imali. Uzowenzani? Uzosilalisela yakhe.
sengingeba live Dear customer, your order is out for delivery. Okay, guys, sengibuyile kwi-live. Surveillance service available. Shuthi ngiyafana noNtethe, abanye bangifanisa noZimdolo. Ngiyafana futhi noZimdolo. Ufana akho noNtethe. Shuthi ngimuhle ke phela mangifana noNtethe. Muhle phela noNtethe. Sawubona unjani bani samthanda. Guys, ngicela ukuthi udinga imoto njengamanje. Ithithi inamba yami lapha kwi-bio engu-WhatsApp. First time seeing accurate frontal. Niyaqala ukubona i-frontal into kanjena. Guys, ngisazojwayela nje inamba yami lapha kwi-bio udinga i-frontal. Sifuna indaba uzothini? Hayi kahle guys, kahle ukuthanda. Usana ukuthanda. Ungaphinde mina ngibobho wena. Niza kanjani uma ngibithile mic? Hayi ngiyahlupa nje. Yeah? No, not sure. Not sure. Singaphinde sinikeze ududu umbhobho. Ududu nje simudle nobisi eshisayo futhi. Ayingeke. Mina ngicela uyiphakathi. Wena makuphuma nawe eThekwini. Ngicela ubhukhile yini? Lihle umeshi lifane neshirt lakhe. Lifane neshirt lakhe. Umeshile. Okay, khona elinye futhi. Khona elinye futhi. Oh. Mamcoco nenze njani? Into zami ayihamba nje. Ngasivale imic. Listen guys. Bye guys, ngisaku-meeting, ngizobuye ngibe live, ngithanda kabi. Odinga imoto ngicela sethe inamba yami kwi-bio ngidayise nje zonke inhlobo zemoto.